Sithathe. Awu dali. Nikuphi? Uyazi ugogo uyangibuza manje uthi nimamaphi. Ewe, dali ngilitshaswe labafana lapho. Yini benzani? Ebavele bangidlulisa emfuleni bathi angiphalaze. Bebe bacanga ukuthi ungidlisile. Hayi bo, mina ngibe ngaze ngazivesa umuntu. Hey bebe angazi. Hayi. Madoda kodwa nithi bekubalulekile ngempela size siyenze le. Ah, kubaluleke kakhulu. Uyabona wena Hlase njengoba sila sizoclaim into zethu. Ngoba akwazi ukuthi uHlase ngavela athi guqiqi nje usenza samsolobola. Solobola ingane nezingane inqwaba nekhadi lakho lempesheni lihlala kuyena. Awukuphalaze Hlase uthi mawuqeda bese uyasitshela lento kade usitshela yona ukuthi usasiqhubeka nisamsolobola. Hayi-ke futhi-ke hlase ngini ugobela wami la unginika ulosolo uthe ukhipha noplastic. Awuzweke? Awuzweke? Hayi phalaza hlase. Hayi shuthi sengenza nje ngenze kanti. Ah, Cha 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 Hlase ungabe usachaza lutho phalaza. Phalaza Hlase. Angithi uyamusa. Hey lona uyagola uyabhalansa. Manje soze siyomosha imali emzini yabantu kanti hayi hayi mahlase ungastrobhu. Ligululuke nje lonke nezimpande. Lizama ukubhalansa. Akwazi ukuthi angalobola ingane ezele ingane ezintathu.